ufike ekhaya ke la umsakazi wami. Ngiyaqala ke ngiyathakatha manje. Thula ubheke. Yebo. Yaniphakamisa ke madoda amakhulu, yaniphakamisa indlondlo ezinkulu. Napha abantu bamile babukele bafuna ukubona umsebenzi ekade ngikhuluma ngawo. Ngiyawenza ke manje phambi kwenu. Ningangiphoxeki abafana, ngiyaza nidumaza ngaso sonke isikhathi ngihlelene nami nihamba nami. Sikhuluma ngendlondlo ezinkulu. Obaqiqa beqeqile, ishengishana abafana bomoya. Into engizoyenza ngongiphe nanto ukuhamba nami baba. Sikhamba yebo. Sishisa impepho kagogo ke manje. Soshisa impepho kagogo ke manje. Funa nonke niyibona. Indlela ke lemsakazi wami engeke ngibameme ngayo. Mase ngibasondeza, khuphuka ndoda amadoda. Khuphuka ndoda amadoda uba ngentaba. Siyathokoza indlondlo ezinkulu, siyathokoza bafana bomoya. Inini senifikile bafana bami, sesizosebenza ke manje. Sisokwenza umsebenzi. Ndoda amadoda mhlangu wami lentabeni. Memezo abafokazana nezibhuzikazi. Sithole isigezile sakhakaza. Khuphuka ke manje ndoda yamadoda. Noma yikuphi mfana omdala ufuna uphuma ushone khona, wenze lokho engithuma khona. Hamba uyilande manje ndoda yamadoda. Ngaphinda ubone futhi. Kusa empty. Kusa empty baba. Yebo. Yazi umsakazi mathiwa unalo uhlanga lalento bengizothi awibuke. Bengizothi ambuke nangu. Awumboni, bengizothi ambuke nangu. Ngivale mfana wami. Umhlanga umile emfuleni. Umhlanga umile entabeni. Mkhulu. Ngithe uma ngabe ngithi ngudwala lensindiso. Ngisindisa abantu ngokomphefumulo. Ngisindisa abantu ngokwenyama uqobo. Sinibingelele babukeli bensika yesizwe TV1 nabalandeli bohlelo siyathokoza emakhosini. Njoba nazi ke umese kunje suke sesifikile sesihamba ke nedokotela noma nodokotela ke esizoxoxa naye mayelana nomsebenzi awenzayo omkhulu. Abantu bakuzwile kwivideo introduction yakho uzibeke ukuthi ubani udokotela kanjani kodwa wase uthi kunomsebenzi ufuna usikhombisa wona udokotela wenzayo. Into engayicela nje ukuze sikwazi ukungena kahle kuwona. Asiqale sithi kubuya la emuva uthi udokotela ubani, utholakala kanjani, inombolo zokucinga ngicathu uyiveza futhi escreenini. Yes mkhulu, sikunikeza nje ithuba lokubingelela umbukeli nomlandeli ohlelo sathosa emakhosini. Ngiyanibingelela abalaleli nabalandeli bohlelo lensika yesizwe. Umkhulu udwala lensindiso. Udwala lensindiso. Mkhulu mesibuka la phambi kwethu kunama products nqwaba. Sibona igubhu, sibona uphondo, sibona amafutha, sibona izinto ezehlukahlukene eziningi esazongena kuzo ngokuthi ke kahle izini lezi esizibuka lapha phambi kwethu. Okwamanje mkhulu into engizocela ukuyibuza ukuthi la ekhaya yipi insebenzo ekhona kwenziwani? Insebenzo yala ekhaya mkhulu kuhlangene kuningi.
Kuningi mhlambe ke mangathi kancane nje egameni udwala lensindiso. Yebo mkhulu. Ukuthi igama laqhamuka kanjani. Leli gama laqhamuka esalwazini esilalayo sisaphila emhlabeni njengegama lesiprofeti. Yebo. Elathi simhla silele emini sasiphuma kohlawu. Ilanga lashisa nje kwashisa nje namhlanje. Kwathelela emini wezwe ikhuluma phezulu ensikeni endlini kaRabi yabona futhi neyiphambana khona. Yebo mkhulu. Waqala ngathi kuyaqhuma lapho. Wasekhuluma umuntu wathi ayibona le yangane leya eyosibanibani esho igama lami ke igama layo hamba igcina isiyenza lo msebenzi kodwa igama esiyoyipha lona igama udwala lensindiso. Yebo. Sengiza ke ngokomsebenzi engikwenzayo mkhulu njoba ubuzile indlu bevanga impela ngiphethe inkuzi malanga bakhunkule. Yes. Ombolo enqhamuka emini baba inkuzi ekwazi iguqile. Baba ngisebenza ngenxaka ayikho inhlobo yento engekho la kumina engayiphethe njengamanje. Yebo. Noma ubani ufika izwelena noma esungele ngaphandle ngoba nawe ngiyacabanga nje obusungelele nje uyabotha ayifike komunye umhlaba ke manje. Sikomunye umhlaba. Komunye umhlaba ke manje. Mkhulu. So insebenzo iningi baba la ekhaya. Insebenzo iningi mkhulu, ezinye ngisazokuvezela nje zona. Ngiyathwasisa amafuna ukuthwasa. Kuyathwaswa la ekhaya. Kuyathwaswa ekhaya. Yebo. Mawufuna ukukhuphula umsebenzi siyawukhuphula. Yes. Noma inhlobonye umcebo nje siyakucebisa thina la ekhaya. Kuyathwala la ekhaya. Mawufuna ukuthwala siyakuthwalisa akunabo ubungozi ukuthwala bala ekhaya. Yebo. Ngoba manje abantu besabo cha kuyathwala ngiphinde ngilande nomndeni wakho. Uma ngibulala umndeni wakho noma ngibulala ilunga lomndeni wakho lo mcebo engikunika uzokudla nobani. Ngoba phela la usebenza ukukhuphula umcebo ukhuphulela umndeni wakho. Yebo baba. So umuntu la ekhaya methi cha ngiyayifuna into yokuphila kodwa engeke nginikeze inkinga akeze kumkhulu. Sivula izandla khehla sithokoza kakhulu. Simukele yonke inhlobo yomuntu. Okuyisimanga nento efihliwe ukuthi ngisho abafundisi abasindisi waphilela khona la. Mkhulu umuntu engazibuza ekhaya ethi ama levels okuthwala isinawo la ekhaya mangaki mokuthi uyakuhlukanisa noma uthi nje hayi ukuthwala nje ukuthwala. Kukhona yebo. Qhubeka mkhulu. Kukhona ukuthi mhlawumbe emkhulu omunye umuntu ethi kunokuthwala okuhamba ukukhuphule. Ubuye futhi kudokotela ngesinye isikhathi uzoqedela noma uzonyusa noma la ekhaya nje uthala kanye. Nginama level amathathu. Yebo mkhulu. Nginama level amathathu ngizowachaza lama level. Ilevel yokuqala ngiqalela isikhathi kuyona. Yebo. Ngiyakuthwalisa ngibuye nginqamule. Uzoyivuselela. Yes. Eyesibili ilevel ihamba nemhlatshelo yakho nayo futhi ehlukile. Ngikunikeza mhlambe angithi iminyaka emithathu ozoyithwala. Yebo. Uhambe lo minyaka emithathu bese ngiyalokhuza bese ngiyayihlephula nginqamule ngiyayivala funeka ubuye. Owesithathu ayike lapho unguquke. Ilast number le. Ilast number ke lo unguquke le. Uyayazi lento kuthi ufindo obopha usofa silahlane. Yebo. Ulife wakho ke loyo. Ayivuselelwa ayinaso isikhathi. Ayivuselelwa ayinaso isikhathi isebenza ubusuku nemini ke yona. Yebo. Ngisho ungavuka nje ebusuku uhamba umephathi kwebala lapha umemeza into yakho kuzoba yilonto oyifunayo. Mesithwala mkhulu sisuke sithwala ngento ozosinikeza yona sambe nayo noma umkhulu uthi uze ndumbeni ufike usetshenzwe wena uqobo lwakho noma iprocess ithini singangeni sijule kuyo ngoba asifundisa abantu ukuthwalisa kodwa ifuna umuntu ebe understanding ukuthi mekuthiwa ngize kamkhulu ngizothatha isithwalo iprocess yami ihamba kanjani. Noma ke kunjalo umsakazi wami okuningi ngeke ngikuveze. Yebo. Kodwa uyafika la kumina. Yes. Kunomsebenzi engifeke uqale ngigile wena qala umzimba wakho ngoba ngeke ngimane ukuthi ngiyakuthwalisa nje unje. Yebo. Fune ngiqale ngisebenze umzimba wakho kuqala. Uqine wena kuqala. Into ebulala kakhulu abantu ilezi inyanga lezi efike zinithole zinhlwesi lapha bese zikushalo lo hlanga lolo bese jayi sekuphelele ngawo. Suthwele nje. Lonto ke izobiza ukuthi ubhubhe wonke umndeni wakho. Ngalonto leyo yenziwe yangaba naso isisekelo. Fika kumina kuqala uthola isisekelo. Bese siyakhuphuka nomsebenzi wakho. Mkhulu. So mkhulu into eke ishiwo kakhulu engeke ngiyinothise mkhulu ukuthi udokotela before ukuthwalisa efake iqala ehlanze wena. So siyahlola kuqala sibheke ukuthi into yakhe izohambelana yini
noma izokwazi ukuthi kwenzele lento oyidingayo ukuthi kwenzele yona. So sisebenza wona kuqala. Akukho ukuthi uzothiwa nje nazi inhlanga uhambe uye ekhaya uyohlala phansi uthi sengithwele. Cha. I-process izinsuku ziba ngake emkhulu umuntu before ebone umehluko mekuthiwa uthwala ekhaya. Umzimba wakho lo. Yebo. Ithongo lakho ohamba nalo. Yebo. Fanele mina ngiqale kuqala ngixhumanisa ithonga lami nelakho. Yebo. Ebese kuyimani qala ngigeza wena. Ithonga lethu selihlangene selikhuluma into eyodwa. Yebo. Ngeke ngiqala umsebenzi ngaluvulile ithonga lakho. Ngeke ngiqala umsebenzi ngingakugezanga wena. Uyangizwa ngithi ngeke ngiqala umsebenzi ungayitholanga inhlanga wena zokuqina kuqala ukuze ukwazi ukumelana nomsebenzi othatha. Yes. Isibalo seyinsuku ngiyakuneze nje insuku ezo5 uhlezi nje nami esibondweni sami. Usawusatshe usetshenzwe esigodlweni. Sakusebenza lobusuku nemini ngisebenza lobusuku nemini. Mkhulu omunye umuntu engathi ukuba nemali kudonsa izitha. Siyakwazi ukuthwala mase siyafika la ekhaya. Into ezokufika sinazo mkhulu. Angithi ke mama usothwele. Yebo. Imali iyayizela. Yebo. Izitha ziyayizela. Abathakathi bayayizela. Yebo. Ngobani bafuna lento osuyithwele. Yes. Amandla akhe idlozi lakho leli. Funa ngikunike eceleni inhlanga zokuqinisa zokuvikela izitha ayingasondeli kuwena. Mkhulu. Hayi ngiyakuzwa mkhulu ngiyathemba nomukeli futhi ekhaya uyezwa ukuthi cha la ekhaya insebenzo yokuthwala ikhona. Nakho ngikubukayo phambi kwami mkhulu okwasukumisela wasiphathela kona wathi nakho ozosikhombisa umsebenzi akwazi ukuyenza. Ngibona phansi la kunezigubhu mkhulu zihamba zimbili. Mase ngachaza ngazo baba sikhuluma ngani lapha. Uyabona ke lezi igubhu lezi? Yebo. Ngoba lona ngishilo ngathi umhlanga omile entabeni. Yebo. Igama lakhe lelo. Ilona gama lakhe. Umhlanga omile entabeni. Yebo. Usazokwenzela umsebenzi manje. Sizoprove mina nawe lokusobabili. Umhlaba wonke abalaleli nabalandeli bensika yeso bazoyibona lento siyazi. Bebhekile, yes mkhulu. Kuyaphoqa ukuthi mkhulu lensebenzo umuntu uma umakhela yona efike esigodlweni yena ezoyithatha noma uyakwazi ukumfakela umposele isigubhu umuntu uzosilanda yena or uyasiposa momenzela. Msakazi la kunezinto la ongafanele inhlobo uyinikeze esinye isandla somuntu. Yebo. Special into ethinta phakathi umuthi wesintu ngeke uyiphathise esinye isandla somuntu. Yebo. Kuyefana phoqe na kanjani fanele kufika wena kumina. Uzolanda into yakho le uhambe nayo. Ngizokutshela futhi nemigomo yakho ebalekile ukuthi uma uhamba hamba kanjani ngoba lento lo ayiphethe iyigugu lakhe yosebenzela wena. Akufunakala ihambe iphephetwa yona yonke into. Yebo. So asisifaki isigubhu, asisiphathise isigubhu. Awusiphathisi mkhulu. Usilanda wena ntombi. Zifikela wena qobo lwakho. Asinabo ubungozi, asikhulumi ukuthi asifaki igazi. Ngokwegazi labantu angilisebenzisi igazi. Yebo. Angilisebenzisi igazi ngoba kwamina nje ngiyalisala igazi. Yebo. Sihlanzekile nje siclean njoba ngithe kuwena ngisixhumanisa nezithunywa zakini namathonga akho. Yebo. So mkhulu omunye umuntu engabuza ukuthi mangisithatha isigubhu kumkhulu siyakuphi semsami ngisakhela indle ekhaya ngisenzela ini mengisemqashweni ngiyakwazi ukulanda isigubhu wena mkhulu ezakhe igubhu isebenza kanjani baba intweni okuyibeka ke siyibeka mase sithathile. Ngiyakuzwa msakazi wami into ebalekile kakhulu ke leyo. Lelo phuzo okulona njengamanje iba nayo indlu yakhe ekhaya. Yebo. Lokhu esigodlo sakhe eceleni la uzofuza usebenzele khona. Uma ukuthi usemqashweni msakazi wami. Yebo. Amakamero akabe mabili. Qala ukhulume lapha aqala endlini yakhe emsamo ucele khona ngiyamthatha lo ngihamba naye kanje ngoba ngiyohlala emqashweni. Yebo. Angithi bazosuka nawe namathonga akho hambe niyongena nabe emqashweni. Mbeke ngendlela enenhlonipho la ungezokwenzela khona ucansi la ungezophuzela khona utshwala kodwa kube indlela nje ehloniphekile kulodlu lelo akuzongena khona wedwa futhi ukwazi ukukhuluma nabo ngendlela esemthethweni. So uyakwazi ukusithatha ngisho kuthiwa ngise-hostela ngisho kuthiwa ngisemqashweni as long as uzosibeka endaweni ehloniphekile. Indawo ehloniphekile sifuna ukuhlonipheka kakhulu sona. Yes. No mkhulu ngiyakuzwa
Ngithembe nombukeli wenseso ye-TV1 ukuthi uyakuzwa futhi uyakubona lokho esikubona ukuthi cha sikhuluma nomuntu oyazi into ayikhulumayo and ke uyabona udokotela uthi cha impela ukusebenza sekusetshenziswe kakhulu. Mkhulu abantu bafuna ukuphila sakuDisemba. Yiziphi izinto esingathi ke ngaphandle kokubathwalisa nokubanikeza igubhu abangakwazi ukuthola ngawo ukuphila la ekhaya ukuze kushawe uDisemba abantu behamba be right. Ake silokhuze umsakazi wami. Yebo. Mhlambe into ebalekile njengamanje sekungawungena nje emsebenzini bawubone bona ukuthi ngikwenza kanjani. Yebo umuntu usiyothola inamba escreenini bese efonela mina efone udokotela ngitshela mina ngikuxhushise kanje ukuze ufike la. Yebo hayi asikwenze mkhulu abantu bebone bebheme bakholwe ngoba phela abantu bathi khona ngokubona mkhulu sengahlala phezulu kwakho. Yebo baba yebo. Angithi asisabi ngalomsebenzi ngishilo umsakazi ngathi asisabi ngalomsebenzi siyayiqhenya ngawo mkhulu. Into le engithanda usiyenze nje nonke nibhekile izwe lonke abalaleli bonke bensika yesizwe ngizoyenza phambi kwabo. Umsakazi wami ngifuna ubufakazi wami. Yebo mkhulu. Abalaleli bensika yesizwe wena uzobakhombisa. Yebo. Wena futhi uzokhuluma nabo. Siyakhuleka emathongeni amakhulu, siyakhuleka madoda amakhulu, siyakhuleka indodle enkulu. Siyakhuleka indodle enkulu nenokukhanya kwalelizwe bafana abadala. Siyakhuleka amathonga amakhulu. Kuenze ibhokisi leli. Yebo. Alinalutho. Yebo. Sokosa. Alinalutho leli bhokisi phakathi umsakazi. Yebo. Li-empty nje wasilibuka sonke li-empty yebo. Sondela msakazi. Sizokhanda. Ngifuna usondele kahle necamera yakho. Ungathi lento le mhlambe khona into engiyifihlile la. Cha ayiku-empty mkhulu. Akholose yebo. Ufakazi. Ku-empty nombukeli uyayibonela yena ku-empty. Angithi uyabona ke manje. Yebo. Umkhulumeli wabantu. Dot yamadoda mhlambo wami lentabeni. Memezo abafokazana nezibhuzikazi. Sithole isigezile sakhakaza. Khuphuka ke manje indoda yamadoda. Noma yikuphi mfana omdala ofuna uphuma ushone khona wenze lokho engithuma khona. Hamba uyilande manje indoda yamadoda. Ngaphinda ubone futhi. Kusa-empty. Kusa-empty baba. Yebo. Yazi umsakazi mathiwa unalo uhlanga lalento bengizothi awibuke. Bengizothi ambuke nangu. Awumboni, bengizothi ambuke nangu. Ngivale mfana wami. Sekilivalile umsakazi. Yebo. Ayithi ufakazi wona umsakazi la. Sibona sonke ku-empty mkhulu ebhokisini. Sibonile li-empty alinalutho. Sondela ndoda amadoda. Oza mfana omdala, sondela.
noma ungangayifaka yonke faka nje imbijana mhlawumbe uzongibuza msakazi umuntu ngawuthwale laphi lo ayikho inyanga yangithwalisayo la awuyike inyanga akuthwalisa lo msebenzi hayi msakazi wami ngawulanda emanzini lo yebo ngawulanda emanzini ngahlala 6 months olwandle ngahlala 6 months olwandle Siyabonga madoda amakhulu. Siyabonga madoda amakhulu. Hayi bomkhulu. Siyabonga indlondle enkulu. Siyabonga indlondle enkulu. Nobani olambile. Ngiyayenza lento umsakazi wami. Sebeyilandile mkhulu. Angithi ngikhulumile nomhlangu wami lentabeni. Ngithe izwe lonke. Akekho awukho umhlangu wakwabona entabeni. Umhlangu umile emfuleni. Hey. Umhlangu umile entabeni. Mkhulu. Ngithe uma ngabe ngithi ngudwala lensindiso. Ngisindisa abantu ngokomphefumulo. Ngisindisa abantu ngokwenyama uqobo. Msakazi wami ngingayikhipha mhlambe kuze kushone ilanga ngilo ngiyikhiphile nje. Belokhu beyilandile nje. Khulu umuntu uzoyibuza. Ukuthi lensebenzo umkhulu ayisivezela namanje. Uyenzela umuntu ofika esigodlweni. Efika ithole noma uyamupha isigubhu nebhokisi zakhele yena. Umuntu uyoyibuza lo mbuzo omkhulu uthi lensebenzo siyenza kanjani? Siyakunikeza uhambe nayo wena noma le kuwena ke nje le. Uyabona ke msakazi wami? Yebo. Lena angithi ngiyenze phambi kwakho. Yebo. Okucacana okusobala ukuthi nomuntu umefika la uhamba naye sayiphethe. Imali uhamba nayo. Uhamba nayo sayiphethe. Eqala kodwa ngifuna ungitshela usizi lwakho ukuthi ngixakeke la bese ngiyayiphula zonke inkinga zakho. Ngiyayiphula zonke. Ngithi ngizokwenzela lokho nalokho. Uhamba nayo sayiphethe. Khulu umuntu uzothi kwezinye isikhathi imali enje ishintshe bamaphepha. Enye kanje. Igaranti yokuthi umuntu mayefike la ekhaya ezothenza insebenze le. Ungambeka ngisho la ekhaya ehlala izinsuku nayo imali yakhe ibonze angeke iye ndawo. Ngisho unyaka msakazi wami ngingakunika manje ukuthi nansi amthenga idrink lapha ngibotha uzoyiphuza le drink. Khulu lensebenzo le angifuni isingene ekutheni uyenza ngamalini. Kodwa sithi kubantu abasondele. Umuntu msakazi wami ngizoshina bescreenini uyongifonela. Isho ukuthi usukako phela mhlaba yalingana afika la kumina. Uzohamba usothwela umthwalo wena. Ayikho imigomo la etheni mhlambe kufanele manje ngingenzi lokhu ngingahle lo ngoba insebenzo le othi mawufika uphuma nayo uhambe ekhaya. Iclean nje kanje msakazi wami. Yebo. Iclean nje kanje. Hey. Cha mkhulu, sesibabonile bezenza izimanga. Ngapha nangapha. Abantu bafuna ukuthemba udokotela ngokuthi masimthinta asifaki imali ezitolo mkhulu. Asifaki. Cha. Asifaki ba. Imali ofika nayo kumkhulu ufika nayo endumbeni noma uthola yena nifonelane nika nama details ukuze ukwazi ukufika kuyena. Msakazi. Yes. Msakazi umuntu ufonela mina ngqo. Ebe neshow ukuthi uthola wena futhi. Uthola mina futhi. Sinenkinga thina mkhulu esibuye siveze odokotela kanje. Sinenkinga yokuthi mkhulu kunabantu abacomplain ukuthi umkhulu ngithe mangifayela yena imali wabe ngasangenzela insebenzo kanje. Ingakho ngithi mkhulu ngiyaqhuquzela ukuthi kubabukeli be video call umkhulu bebone ukuthi bakhuluma naye ngempela before bekhuluma indaba zokuthi imali izenza kanjani ngoba mkhulu abantu bayakhala.
abantu bayakhala ngiyabona la ekhaya bazophila kakhulu mkhulu. So lensebenzo le sithe umuntu mayifuna uyafona kumina nami ake ngiphinde ngicizelele emsakazi. Yebo. Kubantu bakithi yekani ukulutheka. Inyanga seyibaqedile abantu yekani ukulutheka. Ngeke ungifakele imali yakho ungangazi. Yebo. Fona ufike kumina kuqala senze umsebenzi uhambe nonto osuyiphethe. Yebo mkhulu. Yinto leyo abantu abafanele be understand emkhulu njengoba ngisho ukuthi mina sinama complaint maningi. Abantu bedlala abantu ku Facebook bedlala abantu kuphi. Inyanga futhi siyahekwa manje mkhulu. So ingakho sithi siyaqhuquzela ukuthi abantu aba video call bekhulume nomkhulu. Nkosiyamakhosini. Yebo. Cha isimanga ke lesi esesibonile mbukelo wensezo ye-TV1 and nawe ngine show ekhaya ukuthi ke lensebenzo nje wasa December kunabantu abayifunayo. Ikhathi kuyasuka abantu bayifuna insebenzo emkhulu. Sinezinto zokuphila la ekhaya, sinento zokuvika la ekhaya, ukugula futhi sakulapha. Yebo mkhulu. Yonke lo msebenzi leyo umsakazi imisebenzi esiphila ngayo nesiphethe. Ngoba kwethu ukuthi sisiza abantu kuphela bese kuphakama igama lethu. Angingaphakami mina bese uthi umuntu engilapha yabe phansi. Yebo. Cha mkhulu sibuye kakhulu ithuba usineze lona. Nanokuzivezela na umlingo. Noma ngithi ukusebenza lokho akhona umlingo lokho yes. Akhona umlingo lokho sikubonile kwenza phambi kwethu. Ngiyabazi abantu bazothi hayi siyaqala ukubona. Kodwa ke nakho ngibone ukuvutha lapho ungalayitha ngisho ukulayitha. Bengiphetheni mina. Ungalayitha ngisho ukulayitha mkhulu nebhokisi libone beli empty. Wase omunye umuntu omkhulu angani noma ngakubuza line lokho uma uzobuza efonini ukuthi lensebenza igcina ngimalini ngibona lokho ubuyelile lapha na isikhwama soku sidonsile. Umuntu lo ekhaya ngaphuma namalini mekuthi ngempela uthi cha hayi ngifuna imali ngempela noma singayikhuluma uzokhuluma efonini. Yebo ngibone emkhulu lokho ungenile. Cha mkhulu siyabonga kakhulu ithuba osinikezela lona baba ngiyazi ubhizi umuntu omatasa. Sibonile futhi nathi ukufika kwethu sifike nabantu vele abame ngawe. Sesingakwenza nje mkhulu ngabe sicela inamba kodwa bala escreenini. Esingakwenza nje mkhulu ucela nje ithuba lokuthi amazwi akho okugcina kumbukelo wensezo TV1 mase ke uyasho ukuthi ke okulandela ngoba ngicathi sawuphinde sivele siphinda futhi sikhuluma nawe mkhulu singalindelani kuwe kodwa ke ize singangena kakhulu lapho sesinganika nje abantu ama details lawa sobhala escreenini mase ke sisha amazwi okugcina baba. Yebo. Balaleli bonke benzeka isizwe. Ngokomsebenzi ke bafowethu ngokulandelayo. Okokuqala nje loqala ngintshela ngomsebenzi walolu phondo lolu. Yebo. Ukuthi ubani lo? Omphethe lapho. Ubani lo? Uyabona kuthiwa khona umagebhula nje ngalelo langa sekuvezela lethulu uyabona into yamehlo. Ngalolu phondo lolu. Yebo. Ngokulandelayo ngiyoveza nje okuningi ke ngohlelo lwakhona umsebenzi uthi ngempela umkanjani ngisuka la ngiyela ngize la bese ngiyayivala la. Mkhulu. Kuningi mkhulu esisazoza nakho esisazokuvezela abantu asikwazi ukukhuluma ngawo konke ngashona ilanga. Yasigcinile lamsakazi. Asigcinile la khehla siyahamba kakhulu. Kuningi esisazokhuluma ngawo mkhulu. Kuningi esisazokhuluma ngakho nesisazokuvezela abantu futhi. Cha mbukelo wensezo TV1 ngicathi nisibonele naye imali igcwele phansi ayikoshintsha ibanga amaphepha sisayibona kusayiyona le igcwele khona la phansi sayibona umkhulu uthi ungahlala ngisho unyaka wonke imali isakhona akukho into eyiscam la ayikho into lomgozi futhi ekhaya akho scam umsakazi wami ngiyajabula kakhulu ngoba ukhona wena ofakazi wami lozoba ufakazi wabalaleli ngoba ngithumele phambi kwakho balayitha abafana bamubhekile bayilanda into babuya nawe ubhekile. Hayi mkhulu asithembe ukuthi umbukeli ofuna lensebenzo uzofona nikwazi ukuxhumana naye umenzele mkhulu ngabantu bafuna ukuphila. Yebo. Cha mkhulu until sihlangane kwivideo ezayo sesizoxoxa kanalo uphondo loliphethe singabe sivayelisa kwamanje sithi nje babukeli bensezo TV1 udokotela lo inombolo nazi la efonini nambona futhi umsebenzi siwenze phambi kwenu sibonile kuvutha lapha singala kulatha ngisho kulayithwa okusho ukuthi ke umuntu ofuna lensebenzo akafone akahlala efonini yakhe. Yebo mkhulu akhulume nami ngqo. Yes.
angavideorize akhulume nami ngqo i-video call. Asifaki imali ezitolo. Ungafaki lutho ungakulingi ufaka imali yakhe esitolo. Yebo. Angisebenzi kanjalo mina ngifuna into eqondile ngofika kumina ngqo. Hayi, mkhulu siyabonga. Amen. Amen.